Hey, asambe man, tuvuliwe ngosambe. Tashiya naye kumbi. Wemfeve. Vela man, muhu. Papa ngifuna esikoleni. Akunamuntu ongayi esikoleni. All education la. Esendlini yami siyafunda. Esikoleni sihamba. Ngihamba ngapha. Ngihamba Yomani. Yomani, ngikhuluma nawe ngidakubhobota sigcino wanguba ko. Kuntwana. Ngikela magundwana akho la ngidakubhobota. Ngithi mina wonke umuntu esikoleni la. Yini kwena ongafunda esikoleni? Tuvule nje. Esikoleni mayayo. Bendani? Mandoyini. Baba ngikhuleka kunankinga ke ngidakuthulela inyanga yikulaphise ke na ubuya. Ngepha esikoleni ngeke la siyakhona. Bayaloya kumbe abaloyi mara sesifuthi anginova ngawo mina ngiyakufala ke ngifala ngengane ke mina. Ngifala ngengane ke. Hey wena nyanza leyo yani man. Hey wena ungifakela amehlo mina ngikhahlele. Befutha ke man. Hey wena man buya uy. Hayi man. Makhelwane. Wende njani ukulala mfana? Hayi man, wezwana buka ngicela ukuthi uphume endabeni yami futhi umfana wakhe akafani nawe kunjalo nje ungqono lo ushanyaza leyo manje ufana nami. Wami Umbulalela. ngithi uphume endabeni yakithi man. Hawu ngidawufonela amaphoyisa ke mina na ungasho ukuthi umbulelelani lo mfana. Hayi man, zwana ngicome out man. Kunini inselo yakuncenga man. Akafuni ukuya esikoleni lo muntu lo maphoyisani. Wesesi, yini zabo ungafuni ke esikoleni? Angiye esikoleni mayayo. Uyamva nje. Excuse yokungaya esikoleni lo. Saba sikole lo muntu. Hayi abakakuloya esikoleni wesesi uloye ngibaba wakho. Waloya namba wakho umbona ukuthi unjani uyaloya vele kudzala ngisho. Uyakuva ke zwana. Uyakuva mina ngishito ukuthi come out man. Papa mina ngifuna awukala basole egomeni. Bakuloyile. Sengiyavuma nami. Bamloyile zwana lo. Lalela kunamuntu wengomeni la ngithi esikoleni. Lalela awukwati kubala lokho. Awukwati kwenda inhloko nekhanda le. Mara sowufuna ke engomeni awusafuna ke lalela sesikoleni la. Na ungabala wenda inhloko nekhanda mhlambe ngakujikisa ngidakupheleketela kusasa. Hawu bala wona sesi bala umkhiphe lokwati wena sesi. Ungangiphoyile phela wena. Yabo ke. 1, Nazo 2, 6, uhlekani wena zwana? 7, Hayi 7 man. 8, Hey. 9, Ufunde kabafo. 14, Susek man. 12. Angeke. Wena zwana, uyathakatha wena. Nguwona lo mntwana. Lethi ngoba kwakho umnyama nje uyakwata sowuloyalo wami mntwana. Mfathi wakho unepota futhi. Mara thina simhleki. Asimhleki. Nakahamba ngathi ushasikomota. Wena. Yenda inhloko nekhanda. Lalela khona la kwathiko. Yenda inhloko nekhanda la. Umlayo bathi. Ishoka imehlo uthi tibunu. Futhi ke bathi umuntu ngena hapha man. Tibuni. Tibuni ehloko wena. Awuhamba.